don't forget to subscribe and help the channel get to 150k subs. Welcome to my fans on TV. It's the Club World Cup. Mamelodi Sundowns 0, Fluminense 0. I'm joined by Hayi ngithanda ukubongela iSundowns. The way idlele ngakhona le America. Ize nawo wonke ama results akhona ku football. Idliwe, idrawile, yawina. Yabuya. Azange saqhubeka. Yabuya. Ya, kodwa bebengayelanga yona ukuyo thatha ama picture nama selfie. Kodwa ke ayibale udlala ukudlalela wonke ama results akhona ku football. Yeah, that was it. Yeah, because uma uthi yabuka futhi i-draw yakhona ile draw siyaziwa 0-0. Yeah, no goals. No goals, i-draw phela le. Bakwenze konke khona ku football. Yeah. Hayi siyababongela ngokuyi-America. Bayo representa ini iSundowns. Was represent South Africa. No, imene lo muntu. Last game uthe wena iSundowns o representa iSouth Africa. Manje so represent iSundowns uyimenemene wena. Kungakho ngikutshela Akakaqedi. okay mngani wami. Angakaqedi. Hayi. No basebenzile abafana. Ababuye bazodlala le top 8 bekusoloku siraselwa ngayo. Mihla namalanga. Hayi balindile. I-preseason yacabanga sebenayo. Yeah, angazi ukuthi bazoba ne-excuse ukuthi badliso ucoach. Noma bazawuthini, noma bazofuna kubuya uRulani, ngoba yazi umuntu makadliwe. Kane bona ukuthi umuntu kahle njoba kusebusika. Abanye ababona ukuthi imikhukhu yabo iyavuza. Kwafika ihlobo. Usikani sebebona ukuthi manje kuyavuza. Uzozwa abantu bafuna uRulani. Lo Rulani bengamfuni. Abanye abantu bafuna umanqoba amnqithi. Mara mngani wami ubonile uRibeiro ukuthi wayangadlalela iNational Team yaseBrazil. Kule game yanamuhla bengabonakali next. Absent. Hayi bengekho. Mara ubonile lento. No. So kuyacaca ukuthi ivela ka qualify ukuthi akadlalela national team but ngapha eSouth Africa bafuna ukumsayina kanjani ahluleka le kumele bamdlali bafethu. No maro no angithi kuyangeform. Mara namuhla umbonile wena? No bengekho but emalangeni kulamanye ama game udlalile uRibeiro. Phela le team yaseBrazil mngani wami. Umbonile yena? Fake and original. Yeah. So bekubonakala ukuthi ubani. With his peers. Yes. Mara uyibonile lento engiyibonile. Namajita adlala akhula nawo. Manje nifuna ukuthini ukuthi uthengisile le game ukuthi ithengise team ekibo. But maba compare. Naleza akhula adlala nazo. Yeah. Bekangekho mnandi. Bayamazi vele ukuthi inkomo yangada. Uyayibona leyo ndaba. Uyayibona leyo ndaba. Bathukile nama. Uyayibona leyo ndaba. Madoda iphela le play of the season leyo. Yala. Betway. Hayi America. Mina ngicabanga ukuthi manje uRibeiro sebamazi. Bazombiza esquadini. Kungakho bamxosha leBrazil wabuya phela weza la eSouth Africa. Manje sebamazi. Bamazi kanjani? Bayibonile. Kane bamazi manje. Uzalile khona, ukhulele khona, udlala ibhola khona. Kane bamazi manje. Is it late near? Bamazi manje. Is it late? Iyathusa lento. Iyathusa. Yabona kube uRibeiro uzalelwe la eSouth Africa ne. Then bathi waseBrazil. Bangeze ngimangala ukuthi mhlamba abamazi eBrazil. But uqhamuka khona leBrazil. Abamazi kanjani? Ayi star. Ndoko ni busy shining star. But alright, but bafethu yona iSundowns edlalini. Nethu matches nje
uhluliwe amagoli Ranga. naku Champions League amagoli namanje amagoli yona idlalile bafethi Sundowns namhla nethi ihlule nje amagoli wawo Matthews angazi fanele lapha boyibuza ku Matthews lewine namhlanje and no nalo goalkeeper wakhona loya uWilliam Nkosi yami ayinamuhla akaze nganikele ngokudla kwase Mamelodi uyabo yena uyo ungathembisi ngoba unokuphisana bathi mihamba nawo yabo goalkeeper of the season mara la South Africa ibhola liphansi sofaka uWilliam goalkeeper of the season manje umuntu ongavimbanga even amagame angakanani lapha phela ukhumbule bekane injuries nini. Okay, no, ngiyakhumbula. Goalkeeper of the season yakhohle ukuthi uzoba lo Magesi. uChipezes is one of the best. Mangabe iqiniso likhona. Kuzoba uye. Awuronza namhlanje akakorwanga kodwa usebenzile. Ziyathengwa lezi zinto noRulane wathengelwa waxoshwa. Ngibone iSundowns sorry before Ivan. Ngibone iSundowns ifaka uShalulile lapha yana ne. uShalulile bangeke azakore lapha kusila ku PSL. Lapha ikhona iVAR yabo. uShalulile phela uyi-leading goal scorer like amagoli wakhe maningi understand but kule 100 maybe ku 100 and something la nayo ama offside ay 100 yabo lapha yana bangeke azalunge lapha yana kune VAR bebazothi offside but buya 0-0 futhi athi uyashaya but offside but buya 0 ngoba uhlala rothile yes always and manje njengoba kanjalo ngathi uyala ukusayina icontract lapha ku Sundowns angazi uThembeni Angeke umthathe. Hayi Awumthembisanga sathi. Ijele Sundowns yazi naye. Sikamthembisanga. Awubheka uLodge ngikutshelile. Ngasho ngathi that is a prison le. Ijele lodwa bheka uLodge wenzeni. Lokho. Wena uLodge okay so far since asayine Sundowns wenzeni ku Sundowns? Akenza ngimbona la kwayidat. Exactly. Ubona lo nto. Khana dlala manje. Hey bengazi Ntswembi so madoda. John ibona bekasejele. Umile isiboshwa. Yini ama first contract lawo.